uJesu Kristu inkosi. Ngizocela sivule incwadi yevangeli ngokukaMark sahluko 5 siqale kuverse 25 kuya ku-31. Mark chapter 5 from verse 25 to 31. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu osigcinile endleleni yethu besiya eRichards Bay. Sihambe ngeindlela ezahlukahlukene kodwa mase sibuya angibonge nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi asikhombise indlela ebekufanele sihambe ngayo futhi nokuthi sihambe sonke sihambe ndawonye, ngoba indlela esihambe ngayo akuyona ebesihambe ngayo ukuya, kodwa mase sibuye ngenye indlela sibuye sesihamba N2 R74 kanjalo no-N3. Kusizile ke lokho ngoba ekufeni kwemoto uma ibife sihamba kule mgwaqo omncane besihambe ngayo sisaya besizoba nenkinga ngoba siye sadinga nokuthi siyothenga nentambo. Angazi besizothola kuphi, kodwa uNkulunkulu emuhle wabona kokuhle ukuthi masihambe ngenye indlela ebesingahambanga ukuya ngayo. Ngibonge bazalwane indlela esibambisene ngayo. uNkulunkulu ulifezile izwi lakhe lokuthi uma ungahambi nathi asikhuphuka lapha. Kakhulu ngesonto sizwile ukubaluleka kokuhamba nenkosi uJesu, ukuthi khona konke esikwenzayo asikwenze egameni lenkosi. Ngiyakhumbula kaningi abazalwane behamba, ngiyamangala uSister Perfect mangabe efakaza ukuthi bebehamba bethandaza, ngoba nakuthina bekunjalo. Babushele mungitshela ukuthi banele baqala ba-relaxa, kwaqala kwadaleka inkinga. Nakuthina kube njalo, sesiqala uxoxa indaba zethu kwaqala kwadaleka inkinga. Simbonge kuNkulunkulu uvalo lwami benginalo ukuthi sizodlula kanjani e-toll gate, ngoba noma kungehleli kakhulu kodwa kuyehlela. Ngithe ngisakhuluma noBabishelembe yaqhuma intambo esingakafiki ku-toll gate. Kwadinga ukuthi kwasho ukuthi asikakabi seduze kakhulu. Bekufanele ime intambo ukuze imoto zime ku-toll gate. uNkulunkulu wenza umusa, qhuma intambo, nyathela isondo langaphambili lemoto edonswayo ukuze imoto edonswayo ingakwazi ukuhamba ime. Ngikholwa ukuthi uNkulunkulu ukuhlele ngamabomu lokho ukuthi mayime ngaleyo ndlela, ngoba imoto uma ingadumi ayibreaki kalula. Kudinga ukuthi unyathele kanzima impela, ungazofisa ukugibela phezu kwamabhreki uma ngabe imoto ingadumi noma iku-neutral. Kuba nzima ukuthi ibreke kalula, kodwa kuNkulunkulu siyambonga, kube muhle kakhulu kithina nokuthi asifundise ukubambisana nokuthi sibe ndawonye. Ngiyakholwa ukuthi next time sizohlela kangcono masihamba ngemoto ukuthi kusukela lana nje sihamba ndawonye, ukuze kungathi makudaleka inkinga bese singasiso kwenza njani. Kusho ukuthi lokho kusifundisa nokubaluleka kokuthi sihlale sixhumana ngaso sonke isikhathi, hayi nje kumoya kuphela kodwa njengalokho singumzimba munye kuKristu sixhumane futhi. Simbongeke uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona.
sibonge ke ngixoleleke isibongo sikhakhana ngithi angazi ke noma umema isikhakhana noma umasikhakhana ngazi ngizwa usisi nozipho sikhakhana siyabonga kakhulu amagama ke angena ngalapho mengalapho ngixolele thatha isikhathi eside ukuthi ngwabani siyabonga kakhulu ukuthi ufike nokuthi uhlanganyele kanye nathi siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngicabanga sike saxhumana ku WhatsApp angithi ya bese ngikhohliwe ke mina bese ngikhohliwe impela siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi ke sizoqhubeka ke sikhonze ndawonye ngoba eqinisweni siyibandla lika Kristu ukuthi umunye ukhonza kwenye indawo akusho lutho lokho kuyamagama nje amabandla akhona esinamhlabeni kodwa ezulwini kunebandla elilodwa laziwayo ibandla lika Kristu ngiyathemba ukuthi abazalwane sibetholile la sizofunda khona bengikhuluma nje lezi indaba ukuze abazalwane lingabekho ukuthi kusafunda khona abasapheqa bepheqa ngiyethemba ukuthi sesitholile sonke ngizofunda ke kusukela ku verse number 25 uya ku verse number 51 mhlambe ke singakafundi ake ngidlule kuloko angazi ukuthi isimo sinjani manje kodwa ngike ngaphawula emavini adlule nasenyangeni edlule ukuthi siyahlaselwa uma mkhumalo mangaba uthema ngaba engibekela lenkinga ngabe vele sengibona ukuthi siyahlaselwa Sathane kaningi ke mayisebenzisa amaphupho okudla nokuphuza usuke efuna ukujoyinisa umuntu omkhathi ukwenzelani lokho kubantwana bakaNkulunkulu number 1 lo muntu usuke emsaba uSathane ebona ukuthi uzoba inkinga embusweni wakhe number 2 indlela afuna ukungena ngayo phakathi kwethu abese azosidunga so bazalwane njengoba nila simele ukukhuleka kube lo nalo alikhulekele ibandla azikhulekele ngoba uSathane uqonda ukusihlunga njengokolweni lento wayenza ngisho kubafundi benkosi uJesu behamba nenkosi uJesu wazama ukubahlunga njengokolweni kodwa inkosi uJesu uthi kepha mina ngikukhulekele izithi kuPetru ngikukhulekele ukuthi wena Petru uma usuphendukile ukhuthaza abafowenu ukuthi nabo baphenduke ngoba mase sikwenza lokho sithi impela siyazama kodwa uma sizoma sibe munye ngeke sibe nandlela endiwenze kahle umama ukuthi mayibona izinto zixakile abike sikhulekisana sibambisane emkhulekweni ukuze ibandla likaNkulunkulu lingashone wena ngoba ukulimala koyedwa kungasidalela inkinga sonke ngakhula bethi injury to one injury to all angazi ke ngizokubeka kanjani ngesizulu kodwa ukuthi ukulimala koyedwa wethu ukulimala kwethu sonke ngaphandle ukuthi uNkulunkulu asenze lemusa ukuthi lo ke olimeleke kuyukuthi uyaphenduka noma uyaphuma phakathi kwethu isihloko engifisa ukuyiphasona indaba namhlanje imbangele yokuthakathaka bomzalwane into ebangela ukuthi umzalwane abebuthakathaka emoyeni ziningi izinto besingayikhuluma ngaleso sihloko kodwa sizobheka nje kakhulu iside lokuxhumana nokuthintana ngoba siyayithola indaba yokuthakathaka nabo baseKorinte bokuqala isahluko 11 maqondana nesidlo ukuthi yenye yezinto ezenza ukuthi umzalwane abe buthakathaka kodwa akasikho namhlanje enkonzweni yesidlo asikho namhlanje kokunye siqondene maqondana nokuthintana nokuthakathaka bomzalwane ukuthi kuhlangana kanjani ukuxhumana komuntu nomunye umuntu bese kudale ukuthi umunye abe buthakathaka ngizofunda ke bese ngicele umama uMabhena asikhulekele verse 25
owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi, echithile konke ayenakho, engasizakalanga ngalutho kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Esezwile ngoJesu, weza esixukwini ngasemuva wathinta ingubo yakhe, ngokuba wathi, uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. 29. Kwanqamuka masinyane umthombo wegazi lakhe, wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye, waphenduka esixukwini wathi, ngubani othinte izingubo zami na? Verse 31. Abafundi bakhe bathi kuye, uyabona isixuku sekucindezela, usuthi ngubani ongithintileyo na? Cela umama abhena sikhuleke. Baba wethu ongcwele, onguyise Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha nasekuseni Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sesikhona endlini yakho ukuzozwa izwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sisalalele Nkosi umntwana wakhe efunda. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi uzolungisa thina ngezwi lakho. Baba wethu onamandla onke, ngoba Nkosi wena ubona isithekeleyo ufihlakele uthaya kukho ongakwembulwa konke kuyakuba sobala phambi kobuso bakho. Baba wethu ongcwele, sibonile-ke Nkosi ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele abanye bethu banomthombo onganqamukiyo, kodwa Baba uNkulunkulu ubiza ukuthi size kuwe Baba, sihlale phansi sithinte. Baba wethu ongcwele, siyakukhulekela izwi lakho Nkosi ukuthi Jesu beyilona lo wathi Nkosi ngifuna uthinto wakho umphethe. uNkulunkulu wethu ongcwele, silungisele Nkosi umntwana wakhe Samile, menze Baba uNkulunkulu abe lizembe, ukhulume ngalo Nkosi nakuJeremiah ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla wonke uyakubenza abantwana bakho Nkosi babe umlomo wakho, bakuyisikhulumi sakho-ke Baba uNkulunkulu esemile. Qhubeka Nkosi umsebenzise ngamandla, ukhulume Nkosi lokho kubekile enhlizweni yakhe, kodwa Nkosi Jesu singasuki kuwe nathi indlebe zethu nenhliziyo zethu, sikhulele i-concentration uNkulunkulu wethu ongcwele, singathunjwa sesikhona Nkosi yami sekukhulunywe kangaka, kodwa Nkosi yami kube yilona lo alangazelela ukuthinta umphetho wakho uNkulunkulu wethu ongcwele, lapha amandla phela Nkosi Jesu, kodwa kube khona ukuthi Nkosi yawezwa amandla ayaphela. Kwenzakaleni Baba wethu ongcwele, senzele Nkosi sibe transparent phambi kobuso bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siguqisa lonke uhlobo lwamadimoni angantshontsha izwi lakho Nkosi enhlizweni zethu nasendlebeni zethu sisahleli kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyayiyala yonke imimoya yobumnyama emkhathini phansi komhlaba, emkhathini phansi kwesibhakabhaka, emhlabeni wonke Baba uNkulunkulu ongamelana nokwenziwa kwentando yakho othe mayenziwe emhlabeni nasezulwini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Khuluma-ke Baba uNkulunkulu ngezwi lakho, silangazelele ukulalela, senze sikulalele, program ingqondo yethu nenhliziyo yethu nendlebe zethu Baba uNkulunkulu, ukuze sihlale sizwe Nkosi Jesu ukhuluma nathi, usifundise, usiyala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngixolise-ke kulaba kade bezimisele ngokuthi bazolalela babuke ikhwaya. Akukakalungi kahle hle, kodwa ngiyathemba ukuthi sekuzolunga. Ngiyathemba ukuthi sengizoyibona ikhwaya, kodwa nje hayi, namhlanje ngixole akulungile. La sesifunde khona lapha ku verse number 26, 25 simfundile nje ukuze siqonde ukuthi kukhulunywa ngani, kodwa sogxila kakhulu kusukela ku verse number 26. Lo wesifazane wayesegule 12 years ephethwe umopho, kuthiwa esehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi. Mhlambe ngicela ukufunda nje ngesilungu la
verse number 26, and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. Chithile konke ayinakho engasizakalanga ngalutho kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Ufuna ngesilungu ke la ukuze kucace kangcono ngoba makhulunywa ngenyanga akuqondakali noma bekwakhulunywa ngeminyaka number 25, but manje mase khulunywa ngenyanga akuqondakali noma inyanga as in month or inyanga as lezinyanga ezelaphayo, ukuze kucace kahle ukuthi la kukhulunywa ngenyanga ezelaphayo noma odokotela. La ngokwesilungu kukhulunywa ngodokotela noma abelaphi, physicians. Lo wesifazane ke asazi ukuthi imbangela yokuthi azagule iyini. Yini ukuze atholakale esegula ngalendlela. Kodwa mina ngiyasola ukuthi kungenxa noma lokugula kwakhe kwakulethwe idemoni elithize noma amademoni athize. Yini ke ngithi noma ngikhulume indaba yedemoni na ingoba uma uzobheka lapha kuJohn sahluko 5 verse 14 uzothola lapho ukuthi kunezifo ezivezwa ngamademoni noma ezilethwa ukuthi umuntu wonile, and umuntu mayonile kusho ukuthi usuke ededele idemoni. Lapha ku verse number 14 kuthiwa emva kwalokho uJesu wamfumana ethempelini wathi kuye, bheka uphilisiwe ungabe usona, funa wehlelwe ngokukhulu kunalokho. Kusho ukuthi ukugula kwalomuntu kwakulethwe ukuthi wayonile. Yikho inkosi uJesu ithi bheka uphilisiwe ungabe usona. Futhi ngani mazimona ungasuke wehlelwe ngokukhulu kunalokho. Angazi ukuthi kuphi okukhulu kunalokho ngoba lo wayegula 38 years, iminyaka u38 egula ukuthi okuwukuthi okukhulu kunalokho mhlambe kungaba isihoko. Angazi ukuthi kuphi okukhulu kunalokho. Inkosi eyasho kanjalo iyona eyaziyo. Futhi uma ubheka lapha kuJakobe isahluko 5 ku verse 16 verse 15 no verse 17 uzoyithola futhi indaba ekhuluma ngalokho noma esivezela ukuthi kunezifo ezimfikelayo umuntu ngenxa nje yokuthi onile phambi kaNkulunkulu. Napho ke manje sekuthatha isikhathi ukuthi ngithole leli verse Jakobe 5 isahluko 15 no 16 kuthiwa umkhuleko wokholwa uya kumsindisa ogulayo, inkosi imvuse, noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Verse 16 ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba nikhululiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Yikho umuntu kumele avume izono zakhe ukuze aphulukiswe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lesono noma lesono sidale ukufa nokugula kumuntu. Manje kudinga ukuthi avume izono zakhe, emva kwalokho ke abese eyaphulukiswa. Yikho ke ngithi lo wesifazane kungenzeka ukuthi kungenxa yezono zakhe ezenza ukuthi agule. Sisazoyithola ke futhi masiqhubeka nendaba esinye sesizathu esenza ukuthi empeleni ucace ngokusobala ukuthi inkinga yakhe kokuthi wayengazani noJesu aze agule ngalohlobo. Kungenzeka ukuthi ngoba isitha sake sakhuluma ngokudlule ukuthi uSathane uyakwazi ukuthi afike emhlanganweni nezingelosi noNkulunkulu, okuwukuthi mhlambe kulowo mhlangano kuyashiya ukuthi usibanibani bedalelwe ukuthi enze ukuthi nokuthi bese siyakubamba lapha isitha, bese sizame isitha ukuthi sizovimba lokho uNkulunkulu akuhlelele wena nawe. Manje ukuze aphathwe umopho lwesifazana ngazi noma uSathane ubezama ukuvala inzalo yakhe, ngoba ngazi noma beshadile noma bengashadile, noma bezama ukuvala umshado wakhe axabane nomkhwenyana wakhe ngoba enalenkinga,
noma ubezama ukuthi akahlale ngenamali ahambe enyangeni. Kodwa lapha ku verse 26 into esiyithola khona futhi ukuthi wahamba enyangeni. Ngesilungu ke kukhulunywa as if odokotela lapha bakufundela uba udokotela, kodwa futhi la esizubini kuthiwa inyanga. Ukuthi abelaphi la besithi ke ngokulimi lwethu abelaphi besintu. Angazi ukuthi ikhona kuphiki, kodwa esikuzwayo la ukuthi wachitha imali zakhe, number 1. Okwesibili, kunokuba abengcono waba wesi, kwaba kubi kunaqala. Okuwukuthi kungenzeka ukuthi leli demoni lalingena kuyena ukuze limdonsele kwamanye amadimoni amaningi ukuze ahambe butha wonke amadimoni la enyangeni. Ngoba liyazazi leli demoni mhlawumbe ukuthi anginawo amandla kahle mina ukuthi ngingahlala kulo muntu. Yikho uma ubheka lapha kuMateyu 12 ithi inkosi, uma ngikhuluma kahle ngithi kuMateyu 12, ma idemoni seliphumile kumuntu sekuclean enhlizweni yomuntu, bese libona ukuthi kuclean laphaya. Ngaphambi kokuthi libuyele kulowo muntu, liqale lihambe liyofuna amanye amademoni awu7, and u7 umele ukuphelele. Amademoni amabi kunalo lelo demoni. Walisenza njalo leli demoni. Libonile ukuthi eqaleni ngihlulekile ukuthi ngihlale la kulo muntu. Njengoba ngihlulwe ukuhlala nje, kufanele ngithole amanye anamandla kunami ukuze ngingabe ngisaphuma nami ngiphephe kulo muntu. Ngoba ozodinga ukuthi akhiphe la mademoni kufanele aqale alwe nale7 before afike kumina. Yabona lizicabela indlela idemoni la kwena ukuze likwazi ukuthi lihlale. And limema amaningi lenza isiqiniseko sokuthi awunakuthintwa lutho, awunakuthintwa lutho. Uma ubheka nje lapho uqale ku verse 1 kuso lesihluko. Sithola la inkosi uJesu baphuma emkhunjini. Badlula kule ndawo kunomuntu okhwelwe yidemoni. Lo muntu uhlala emathuneni. Sisekuyo nje le ndaba emathuna. Laba abake bafakaze bengama devil worshippers bathi amademoni ayemathuneni, kakhulukazi kulabo abasanda kushona, ukuthatha inyama yabo negazi labo kuyopushiswa thina abantwana bakaNkulunkulu sizodliswa lenyama labantu abafile. Nalelo kuze naleli gazi labo ukuze sibe buthakathaka kwelikamoya. Ngoba umuntu sedlile into efile, naye angenwe ukufa phakathi kwakhe, angenwe nayizifo, nalezi zinto kungabe uyazenza kwelikamoya akasakwazi ukuzenza ngoba usengenwe lobo buthakathaka. Nale demoni ke lo muntu balimbeke emathuneni egathula amaketa. Kuyacaca la ukuthi bekungesiyona inyama le, kodwa bekuyimoya egathula amaketa ngengenakubanjwa umuntu. Kodwa kuthema kufika inkosi uJesu, leli demoni maliyibona nje seza. Yazi lenza leli demoni la kuqala khothama. Awufunda uverse number 6. Uthwani wathi ukuba ambone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye. Idemoni lekhulunywa ngayo libona inkosi uJesu esekude, hayi seseduze, ngoba uyilangabe lomlilo lavele lagijima lafike lakhothama kuyena lakhuleka. Kunamademoni akhulekayo. Mina bengingakazi ngiphawule lokho, kodwa into ebengeke ngiyiphawula ukuthi kunabantu abakhuleka. Ungaze ufunga ukuthi wena bayazana noNkulunkulu bese ubheka izithelo. Mangithi ngiyabheka isithelo nalo muntu okhuleka ngalolu hlobo akhamsani. Ngoba inkosi uJesu ithi sobabona ngezithelo. And lezi izithelo zabo uSathane ubanikeza ivesi athi awuyehlulela wena. Ngiyazibuka nje izithelo uthule. Ngisho lutho. Kodwa cha ngimzwile lekhuleka. Futhi indlela yakhuleka ngayo ngathi kwehla izulu. Kodwa sengibona izithelo mina ngabantu
khona ukushaya amanzi la namadimoni futhi abantu mhlawumbe bangenwa amadimoni akhulekayo njengaleli lize likhothamela verse 7 kuthiwa kusedimoni njalo wayesememeza ngezwi elikhulu ethi nginamsebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu phezulu le demoni liyakwazi ngisho ukudumisa ngoba kukhona amadimoni akwazi ukudumisa kuzodumisa umuntu phambi kwebandla kanti inkunzi malanga idimoni elidumisayo lapho eliphila kulomuntu lona njengaleli kwazi ukukhuleka kwazi ukudumisa alimbiza ngamagama lithi ndodana kaNkulunkulu phezulu konke bese kuthiwa ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi ngokuba wathi kuye phuma kulo muntu umoya ongcolileyo liyazi ledimoni ukuthi uma liphuma la indlela yalo isihloko la kufanele liye khona manje alifuni ukuhlusha uma uzobheka lapha kuMateyu 8 nakuLuka 8 kunendaba efanayo lapha lamadimoni abalekele ukuthi azosuke aphonswe esihlokweni ayisethi ngcono kungenani ke sifake ingulubeni noma sekho kumuntu ke okungumfanekiso wakho noma sesingamane sibe seyingulubeni kokungcono ngicabanga ukuthi le zazithema noma lamadimoni ayethembile ukuthi inkosi uJesu izovuma umthangene ingulubeni ngoba vele ingulube siyazazi ukuthi ungayigeza manje yenze njani impuyelo odakile mhlambe yikho ke lamadimoni akhethe ingulube muqhubeka nendaba uthola ukuthi lezi ingulube zagcina seziyophonse kolwandle maziphonse kolwandle lithi iBhayibheli bekuthi makube u2000 walezi ingulube leli demoni inkosi uJesu yalibuza ubani wena lithi hayi mina ngiuLegioni lizisho lo lithi ngoba sibaningi kusho ukuthi lamadimoni ecishe ayithe makafike ku2000 ekhwele nje kumuntu oyedwa yikho bekungekho umuntu noyedwa obengakwazi ukuthi ambambe lo muntu amqaqile amaketanga noma akwazi ukuthi ambophe ngamaketanga ngoba bewaqathule ngoba ngeke ngenyama yakho ukwazi ukuthi usize umuntu obanjwe imoya udinga umoya kaNkulunkulu inkinga laba bantu kade bethi bambopha ngamaketanga bebekwenza ngenyama obuza amadodana kaSkeli ayemadimoni ngenyama azibona ukuthi afana nobani aphume ngagqokile athi amadimoni thina uNkulunkulu uJesu siyamazi wona ke noma engasho ngithi inkosi uJesu kodwa wona athi uJesu siyamazi noPaul siyamazi wathi bampostola amadimoni kufanele akwazi azi ukuthi akudlalelwa lapha kuwena akudlalelwe ekhaya lakho ngoba wena ungumntwana kaNkulunkulu uyilangabi lomlilo angazi noma akwazi yini namadimoni yaziwa nesikoko lamadimoni enze njani aphonse kolwandle njengoba sike sizweke nalabo bantu abafakazayo abathi babe ama-devil worshippers ukuthi uSathane naye unesigodlo sakhe siphinde sibe solwandle futhi mhlawumbe aphonse lapho nje olwandle ayesebuyela lapho vele kumele ngabahlezi khona aphonse kolwandle bese kuthola abantwana bakaNkulunkulu begijimisa ikabhukudo olwandle lapho ufika khona kugqoka amabhikini nabesilisa bagqoke ikhinde ezincane lapho olwandle imkhuba yasolwandle kunezinto zonke ongazibona ezenzeka olwandle ngakho ke amadimoni lapho agijimela lapha ngazike wena othanda olwandle abanye bakhamanzi akhona babuye bazophalaza ngawo kanti amadimoni aphonseka lapho mhlambe kunemoya amadimoni kulawo manzi angazi uma uqhubeka ke no verse number 27 esezwile ngoJesu weza esixukwini ngasemuva wathinta ingubo yakhe
bese sasho ke ekuqaleni ukuthi ekuqaleni lo muntu ishe yisono esengisangenwe yilokhu kugula. Manje la sizwe ukuthi uthema isezwile ngoJesu walandela isixuku wathinta ingubo yakhe. Unene wezwa ngoJesu. Ngaba ngithi abakhuluma ngoJesu babefakazile ukuthi uJesu wenzani kumuntu. Uma uqhubeka lapha noma uma ubheka khona lapha uma uqala nje lapha kuverse 5 ngalo muntu akade ekholwa amadimoni uthe esephulukisiwe wafuna ukuhamba nenkosi uJesu. Inkosi uJesu yamnqabela. Yathi ngeke uhambe nami. Into engithi yenze mina ukuthi hamba ubuyele kwabakini ufakaze ngalokho okwenzelwe inkosi. Kunabantu ababizelwe ukufakaza nje ngabakwenzelwe inkosi. Angazi noma yilo muntu yini owafakazela lo wesifazane ukuthi yipi imisebenzi kaJesu. Kodwa ukufakaza kwakhe kwaba ukushumayela. Kwasizakala abantu. Umsebenzi walo muntu wakhishwa amadimoni kuyena kwakuwukuthi nje makawufakaza kwabakubo. Labazana nabo ukuthi inkosi uJesu ingenzeleni. Ngiyakholwa ukuthi bamelana naye. Ngoba inkosi uJesu bayixosha kuleyo ndawo. Bathi hamba la, asikufuni la. Kodwa lo osizakele ukwakhishwa amadimoni kuyena plus minus 2000 yena wasala ifakaza. Noma bethi bamxoshile uJesu kanti kusele uzofakaza ngoJesu. Angazi noma uyafakaza yena ngoJesu. Verse 29. Wanqamuka masinye umthombo wegazi lakhe. Wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Yabona ke mayisikusizile inkosi. Kufanele ungadingi ukuthi utshele umuntu. Uzazele wena ukuthi yabona manje inkosi singisizile. Uma Mkhumalo uthi esehluphekile amaphupho okuphuza noma awokudla wesiphingwe elincane lathi ngeke usadla. Yafakaza inkosi isho ukuthi wazazela yena ukuthi kulento kade ngiyikhulekela ngifisa ukuthi uNkulunkulu angisize kuyona usengisizile. Nalo wesifazane uya lapha enkosi uJesu enelethemba nokukholwa ukuthi makwathinta umphetho wengubo yakhe uzosizakala, uzophulukiswa. Nembala waphulukiswa futhi wawuzwa umzimba wakhe. Yabona manje nqamukile lento. Phelile lento. Lo mopho ekade nginawo usuphelile. Mama bhena ukhulekile la. Nginaba wamopho. Ukuthi khona abanye mhlambe phakathi kwethu abahlushwa umopho kamoya. Udinga uJesu, udinga inkosi uJesu. Lo wesifazane wenza iphutha yini ukuthi azothinta umphetho wenkosi uJesu? Akalenza ngiphutha. Ngani na? Kusho yona inkosi uJesu kuMateyu 11 verse 28. Wozani kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo ngoba ngizoniphumuza. Lo mama noma lo wesifazane wayesekhathele. Ulokhu ukugula ukugijima inyanga ngapha nangapha. Ngoba kwesinye isikhathi inkosi uJesu inakho lokho. Ikikuyena nje. Unhlanhlathu ushonele uzubona okay. Yabona manje phelile ngami. Ithemba lami esenginalo lilodwa vo. Inkosi uJesu kuphela. Nalo wesifazane engazi nokuthi uzofika ukukhuluma thini enkosini uJesu. Uzohlangana kanjani nenkosi uJesu. Wabona indlela eyodwa ukuthi nje ngithinta ingubo yakhe. Akathintanga yena uJesu. Akathintanga yona inkosi uJesu. Uthinte ingubo eyembethwe inkosi uJesu. Ile ndaba ke indikimba yethu namhlanje. Ukuthintana ikhona oqeda amandla kumzalwane. Ukuthintana
Sikhuluma ke namhlanje indikimba yethu ukuthintana nembangela yokuphela kwamandla kumzalwane. Ngithe eqaleni uhlasela ngamaphupho nje uSathane, uyazi ukuthi sihlanganyela ndawonye ngithi. Omunye uhlala kulesi sihlalo nakulesi siyaqhawulana ngithi. Kuba nokuthintana. Yikho kuSathane ehlasela ngamaphupho. Ukuze omunye wethu abebuthakathaka ukuze mosothintwe lo muntu bebuthaka nawe. Hayi mina ngiyayazi leyo ndaba leyo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uze ukuthi angifonele usibani bani. Umfone umzalwane. Emva komfonela uzizwe unamandla. Uze uthi hey ngaba namandla emva kokukhuluma nosibani bani. Eniyenza ukuthi ukukhulume nomunye uze uthi hayi. Amandla aphela manje. Ngibuthakathaka. Mina ke nginento engayifunda. Ukuthi lapho ngizizwe ukuthi ngiyezwa ukuthi ukuthaka ngiyabuzwa manje. Ngigijimele emkhulekweni. Yila sithola khona amandla. Ngafunda lokho ukuthi mawuzoqhubeka ubelesele uhlale uentertain lokubuthakathaka osubuzwe emzimini wakho noma kuwe usenkingeni ngoba lizongena idimoni. Enimangena kanisele yakusaba lizobiza amaningi amabi kakhulu kunalo. Ngoba seliyakusaba. Ngakho ke indlela elula waqale wezwe ukuthi angizizwa kahle. Gijima emkhulekweni makube izithi futhi lo mkhuleko makube umkhosi makube njalo. Inkosi uJesu lama uzobheka kuverse 8. Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. Akhishwe yini? Ukuthintwa yilo okade nedimoni. Yilo kade ekhuluma ngamadimoni. Wathintwa uyena Yesu Nkosi uJesu amandla aphumile manje kimi. Eyaphuma amandla kumntwana kaNkuluNkulu ngokuthintana nababi. Akhishwe yilokho nje. Yikho uSathane ufuna ukutshala ababi ebandleni likaNkuluNkulu. Ngoba ufuna ukukhipha amandla kubantwana bakaNkuluNkulu. Indikemba yethu namhlanje lapho eqedweni kwamandla abazalwane ngenxa yalabo abathintana nabo. Ngoba amandla aphuma kumntwana kaNkuluNkulu uma ethintwa ngongcolileyo. Timothy oqala sahluko 5 verse 22. First Timothy chapter 5 verse 22. Kuthiwa ungasheshi ubeke izandla noma kubani. Futhi ungahlanganyeli izono zabanye. Uzigcine ube mhlophe. Ngoba mohamba ubhadeka izandla nje noma kubani. Mhlambe lo muntu ombhadeka izandla unamadimoni. Wena awazi bese ukhwelwe lawo madimoni. Inkosi uJesu ngingasho ukuthi ke lo wesifazane wayenephutha yini ukuthi athinte inkosi uJesu cha. Ngoba inkosi uJesu ithena wozani kimi nina nonke nikhathele nensindwayo. Lo wesifazane wayekhathele ukuhamba inyanga. Esindwa lesi sifo wayenkosini uJesu, wena usiyona inkosi uJesu. Ngakho ke wena ungavuma ukuthintana nomubi. Ungavuma ukuthintwa umubi. Njengoba kusho lapho ungasheshi ubeke izandla noma kubani. Futhi manje must before ubeke izandla akuqala ubuze enkosini ukuthi kuyintando yakho yini ngibeke izandla nomuntu. Ngeke ngehlelwa umhlola mina. Few weeks ago khona umzalwane waxhumana nomunye la ePitoli. Kwathiwa lo mama uyagula kufanele ngiyomkhulekela ngaxhumana naye ku WhatsApp. Wathi angifike ngizomkhulekela. Ngasizwa ukuthi ngiyazazi ngibhizi ngathi no. Okungcono ngizokukhulekela ngikuthumele voice note ngila.
kodwa ngaqale ngathi usumkhulekile uRoma 10 verse 9 and ngabe nginalokho ukuthi kufanele ngoba angimazi noma ngabe singiyamkhulekela mina kodwa kufanele aqale lapho kuRoma 10 verse 9 at least. Yazi lo mama lona angizange ngimkhulekele sibe namhlanje ngoba wenqaba ukuthi ngimkhulekele ngevoice note. Wenqaba ethi yena wazi abafundisi beza kubo kufanele ngize kwakhe. Ngambuza ukuthi mina uma ngikukhulekela ngilapho kwakho uNkulunkulu wangizwe ayenze lento engicelayo, uzovinjwa yini ukuthi akwenze uma ngikukhulekela ngisekhaya? Ngoba ngikhuleka uNkulunkulu oyedwa. Uyabona amaqhinga esitha ukuthi ubefuna ukuthi ngithintane nomuntu ekungafanele ngithintane naye, noma ngene ekhaya lomuntu ekungafanele ngene kulona ngoba ngazi khona Satan usebenza kanjalo. Ufuna ukuthi abantwana bakaNkulunkulu mabathintane nabantu bakhe uSathane ukuze bangenwe ile moya ekubantu bakhe uSathane. Ungasheyishi ubeke izandla noma kubani. Futhi ungahlanganyeli izono zabanye uzigcine ube mhlobo. Ngangizogaxela uyabona uSathane lento iveza kahle. Kube ngathi ngekwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ube ngathi ngenza lokho ku right. Kanti no, sengixushile. Kunogibo olukhona la. Njengalo mfundisi akakhuluma ngaba umpostoli. Ukuthi ubevuthe ngihlale ngena njalo emkhosini. Mayidlula lapha ehamba ku West Street, ngeshwa kabanye belo cisha bamazi West Street. Cisha West Street umgwaqo phakathi ilokhuza ku eThekwini. Cishe kunama lanes awu4 noma 5. Uhamba uye ngandawonye. Umgwaqo omkhulu phakathi edolobheni. West Street no Smith Street. Umgwaqo omkhulu lapha edolobheni eThekwini. Kuthiwa amadebeli weshiphas athi mangaba ehamba lo mfundisi kuleyo ndawo bekuba umlilo yonke indawo. Bebesaba ukusondela kuyena. Ngoba ngumlilo. Bambamba ngani? Ngumsebenzi kaNkulunkulu. Waqala wamenywa ebandleni ecabanga ukuthi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu kanti umenywa emabandleni anamadimoni. Kufunakala ukuthi makayothintana ngoba uzofika axhawulane nalabo bafundisi. Fanele athintane nalabantu abangcolile. Kuzangenwa amadimoni wagcine uwile lo mfundisi. Yena wayethi ucabanga ukuthi wenza umsebenzi kaNkulunkulu kanti uSathane sembambe ngazi ikhali zakhe. Ngalokho acabanga ukuthi uyakwazi ngoba phela mangabe yohlangana nabantu abaningi akulula ukuthi ungaba semkhosini. Manje bazogcina bebona ukuthi hayi busemkhosini lo muntu. Yena uthi wenza umsebenzi kaNkulunkulu kanti uncishwa amandla akhe kancane kancane. Sebenzi kaSathane ke leyo ukuthi wena mzali wami uthintana nobani. Fanele uthi ungene etaxini kunesangoma sihlayize. Ngoba wena uyilangabe lomlilo. Kubonakala ukuthi kunento ezimbili ezahlukahlukene manje. Lo mlilo wakho ushiso walo. Kube uyena oba senkingeni. Kungabe uwena oba senkingeni uzithola usubuthaka. Kuyenzeka ngempela ufonele umuntu noma ukhulume nomuntu efonini uzithola usubuthaka. Ngoba kuya ngokuthi uthintana nobani noma ngathiwa akusekho physical enyameni ngevoice nje yodwa. Kuyenzeka lokho ngiyakwazi mina. Khuluma into engiyaziyo. Hayi ngento engiyizwe ngumuntu ukuthi kwenzeka kanjani noma kuyenzeka lokho noma cha ngiyakwazi lokho. Uma ubheka lapha makubo 1 verse 1 asixwayisa ngendaba yokuthintana nababi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Yabona ke lo mfundisi ngesikhathi emenza lokade ngikhuluma ngaye bekuyisiluleko lesi ukuthi hoza uzoshumayela. Inkinga yakhe bengaboni ukuthi ababi lapha. Wahamba ngeziluleko zalaba befundisi. Wasithola esenkingeni. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali enkundleni yabaqolodayo.
akushiwo la ukuthi ongadluli kodwa ongahlali umzalwane umbone esehleli nabantu abaqolodayo nezo kunensizwe encane eyayisizohamba emhlabeni uNkulunkulu wakhuluma naye ebusuku ngengayikhuluma le ndaba ngokudlula wathi hamba uyovuma isono sokuthi wena uzwe abanye abafana bekhuluma ngeintombi akakhulumanga lo mfana akashongo lutho inkinga ubehlezi nabantu abaqolodayo weza ukukhuluma kwabo kwamngcolisa lokho wathi uNkulunkulu uhamba uyovuma leso sono ukuthi wena uhlale nabaqolodayo ngoba kuyisiqalekiso ukuhlala nabantu abaqolodayo ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ube buthaka kumoya njengalokho inkosi uJesu yathintwa yilo wesifazane aphela amandla aphela eqedwa ukuthini kuthinta umphetho wakhe incwadi kaJuda lize lithi iBhayibheli nesabe ngisho nanonindwa ingubo yabo ngoba ukunindwa ile ngubo yabo kuzokwenza ukuthi ube buthaka emoyeni uzithola usungasahambi kahle uzithola usuhlulwa yisono esizodwa ungazi ukwenze njani ngiyathandaza ngiyangena emkhosini kanti inkinga iyodwa yilabantu othintana nabo ngisho nangeyingcingo lensizwa noma lo mfana wavuka ebusuku khona lapha akapholisanga amaseko ukuthi ngizolinda kuze bekusasa ngoba ubengazi ukuthi uzofanini njengoba setshelwa lo mbiko lo wavuka kusuku ngaso leso sikhathi qoqo endlini yomfundisi hawu kwenze njani ubani lo hayi ngosibani ba ngizovuma izono zami ha kwenze njani hayi kube ukuthi nokuthi angazi noma kube ngakusasa noma einsukwini ezimbalwa bathi behamba ngesithuthutu samgqinqa isithuthutu lomfana washona khona lapha uNkulunkulu umembulela lezi zono nje uyazi ukuthi usezohamba emhlabeni ukuthi nje ufuna ukuthi makaye ezulwini njengoba nawe nje khona lesono sekwembulele sona nje inkinga ukuthi wena wazi uhamba nini kodwa kuzokusiza ukuthi njengoba ungazi nje usivume as soon as you possibly can leso sono masinyane usivume njengalo mfana akapholisanga amaseko khona lapha ebusuku eselizwile iphimbo likaNkulunkulu wathatha isinyathelo lo wesifazane esizwe ngaye la lithi iBhayibheli esezwile ngoJesu esezwile ngenkosi uJesu wathatha isinyathelo nawe usuzwile inkosi uJesu ikutshelile ngesono sakho usithathile nesinyathelo ngoba ukungathathi kwakho isinyathelo kungakudalela inkinga ukuthi uma uhamba kulomhlaba uhambe ungahlangananga nenkosi uJesu lo wesifazane wahlangana nenkosi uJesu waphulukiswa ukuthi uthinte ingubo yenkosi uJesu wenze izwi lithi wozani kimi weza kuyena wayesesizakala akanikezwanga mithi akanikezwanga mjovo akanikezwanga mkhuleko usizwe yini ukuze enkosini uJesu lokho nje okumsizile mina nawe sizosizwa ukuthi size enkosini uJesu kukhona abantu sebesithintile abantu ababi and sekwenzekile lokho akukho esingakwenza kodwa sesingakwenza manje kukodwa ukuthi ke njoba sebesithintile laba bantu thina ke masihambe siyothinta inkosi uJesu hayi siye kuyona sithintane nayo hayi ukuthi siyibonele kude nje inkosi bani ikubefundisi bethu nakulo cha mina ngiyimi nje angihambe ngiyoyithinta inkosi ukuze lokuthinta kwalomubi azangifaka izifo nje angabisabe namandla ngenxa ukuthi mina sengithinta inkosi uJesu ngoba yona ingumnini amandla wonke noma ngathiwa yawezwa ngaleso sikhathi amandla ephela ngaba ngithaphinda abuya futhi
Uma sibheka abaseKorinte besibili sahluko 6 sathinta indaba yokuthintana njalo. Ingozi yokuthintana nababi. Sahluko 6 sibheka uverse 16 kuya 18. Kuthiwa ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo, isho inkosi, ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela. Ngibe nguyihlo kini, nina nibe ngamadodana namadodakazi ami kimi, isho inkosi uSomandla. Le nkosi eshoyo ubani? uSomandla. Iyona esithola amandla kuyona, ngoba uSomandla. Kodwa ithini ke? Kuthiwani ke? Ngakho phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Siyehlukana nabezwe, siyehlukana nababi, siyaphuma phakathi kwababi ukuze inkosi isamkele. Yabona uma ungakathanda ukuhlukana nababi, khohlwa ukuthi inkosi izokwamkela. Uma usenabangani ababi wena, usenoshomi bakho, hayi usenkingeni. Usenkingeni ngoba inkosi ngeke ikwamukelele khona lokho nje ukuthi wena ujwayelene nababi, uhamba phakathi kwababi wena. Angikhulumi ngemisebenzi esiyisebenzayo, ayikho into esingayenza ngemisebenzi, kodwa nakhona emsebenzini obani ojwayelene nabo. Yebo yakhulu uyasebenza nababi, kodwa obani ojwayelene nabo. Uzasamkela uma singathinti okungcolileyo, ngoba lokho okungcolileyo okwenza ukuthi amandla aphume enkosini uJesu. Nawe uma uthinta okungcolileyo kuzokwenza ukuthi amandla aphume kuwe. Hayi namhlanje akukhuleke nje uzibuze yini engcolileyo ngiyithintile noma obona ngisayithinta mina, ukuze ngihlukane naleyo nto, ukuze ungamkele. Ngoba kanti kusho ukuthi sengikhuleke kangaka ngalezi zinto azenzeke nje, angamukelekile kuNkulunkulu ngoba ngithinta into engcolileyo. Abase Efesu 5 verse 7 no 11. Abase Efesu 5 verse 7. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Verse 11. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho niyidalule. Kunabazalwane abathi sebesazi ukuthi yabona la ngikhonza khona, labantu engihlanganyela nabo, lama homesele engiwahambayo, kunabantu sengibonile nangeyithelo, futhi ngabona nangamehlo wami ukuthi hayi labantu abahambi kahle. Kodwa lo muntu usahlanganyela nalabo bantu, bese lo muntu acabanga ukuthi uzokwamukeleka kuNkulunkulu ngoba nakho laba bantu bezibiza ngokuthi bangabazalwane. Khohlwa. Ungahlanganyeli nababi ey'ntweni zikaNkulunkulu. Asihlanganyeli nababi ngoba ngeke samukeleke. Kodwa kuthiwa kunalokho imisebenzi yobumnyama senze njani ngayo? Siyayidalula. Awungitsheleke umfundisi wakho nje obusumbonile nje ukuthi uwenza ukuthi nokuthi mhlawumbe usezowakhulelisa nezingane zabantu, uzoyidalula kuyena lo msebenzi wobumnyama? Yena lo mfundisi cha, uzokwenza njani pho? Hayi phumani phakathi kwabo, phumani phakathi kwabo. Abaningi bethu la balana nje ngoba baphuma phakathi kwabantu bebobona ukuthi hey, la angikwazi ukuthi ngamukeleke enkosini uJesu ngenxa ukuthi ngiphakathi kwalaba bantu. No Isaiah 6 usho into efanayo ukuthi maye kimi inkosi ngoba ngingcolile,
nabantu phakathi kwabo nabo indebe zabo ingcolile. Mhlawumbe iZaya ngaba wayeclean inkinga abantu kade ehlala phakathi kwabo. Babenza ukuthi neindebe zakhe zingcole aze angamukeleki phambi kaNkulunkulu ukuthi awenze umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uqala ukuthi ubuza ukuthi sizothuma bani? Ngubani ozosiyela? Ngoba manje inkinga yakhe uNkulunkulu akambona umuntu angamsebenzisa. Akambona umuntu angazihlanganisa naye ukuze amsebenzise. Ngoba uNkulunkulu mayeze usebenzisa umuntu kufanele angene phakathi kwakhe lo muntu. Uzongena kanjani kumuntu onamadimoni? Uzongena kanjani kumuntu oyisitsha sika Sathane? Sike sakhuluma ekuqaleni ukuthi inkosi ayikwazi ukuthatha umbuso wenye inkosi ngoba kudala ukulwa lokho. Manje ayikwazi inkosi uJesu ukuthi ithathe umuntu kaSathane imsebenzi ebandleni likaNkulunkulu, ebandleni layo. No. Akwazi. Kufanele aqala beclean lo muntu abe right. Yikho nawe izakwade ntavume lesono sokuthi isono sokuqala indebe zakhe ingcolile, esesibili isono sakhe ukuthi nabantu ahlala nabo izono zabo ingcolile. Shuthi bekuyizono ezimbili lezi. Ukungcola kolimi lwakhe nalabo ahlezi phakathi kwabo, ngoba bekumele asuke phakathi kwabo ukuze abe clean phambi kaNkulunkulu. Ubengcoliswa ukuthi uhlezi nabantu abarong empilweni yakhe. Uma sibheka John isahluko 20. Kusayindaba yokuzihlanganisa njalo nokuthintana. John chapter 20. Sibheke uverse number 17. Ukuthi ithini indaba yokuthintana. Verse 17, uJesu wathi kuye, ungangithinti. Yezwa indaba yokuthintana. Uthi uJesu ungangithinti ngokuba angikanyukeli kuBaba. Kepha yana kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukela kuBaba noYihlo, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Inkosi uJesu la yayisivuka ethuneni. Uma ubheka lapha kuMateyu 12 isahluko 40. Inkosi uJesu ithi njengalokho uJona wayesesiswini senhlanzi ubusuku obuthathu nensuku ezintathu, kanjalo indodana yomuntu izinsuku ezintathu, noma angasho ukuthi ubusuku obuthathu ngoba ngazi mina izinsuku zabantathu kodwa izinsuku ubusuku abathathu kodwa izinsuku zabantathu. Uthi kanjalo indodana yomuntu kumele ibe semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu. And umoya emathunjini omhlaba awuyi ngenyama yakho, kodwa uya ngomoya. Kusho ukuthi yayikumoya inkosi uJesu zifike lapha yana iyokhipha abantwana bakaNkulunkulu kuleli paradise lokuqala elalisemhlabathini. Mangabe ufunda lapha kulokhuza ngithi uLuka 16 noma 15 ma kukhulunywa ngendaba yendoda eyisicebi noLazaro. Kuyacaca lapho ukuthi kwakuhlukanise umhume phakathi kwesihogo neparadise. Inkosi uJesu ngikholwa ukuthi yayoshumayeza iyokhipha labo bantu ababeseparadise, ngoba ishilo yona inkosi uJesu kuJohn 14 verse 6 uthi akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Nabo Abraham abakwazanga ukufika kuBaba uNkulunkulu ngaphandle kwenkosi uJesu. Kwakumele ifike iyobalanda lapha yana ukuze baye kuNkulunkulu. Manje ekumoya engumoya esedinga ukuthi aye kuBaba. Manje uMaria lo wayesenyameni ngaleso sikhathi. Inkosi uJesu ithi ungangithinti. Isho kuMaria ngoba angikayi kuBaba. Angazi noma ukumthinta kwakho uMaria mhlambe kwakuzophinde kuqeda amandla yena inkosini uJesu. Amandla okuya kuBaba. Siyawadinga amandla okuya kuBaba, kodwa kunabantu abafuna ukusithinta uSathane abasebenzisayo ukuze singabi nawo amandla okuya kuBaba. Indlela yethu iya kuBaba. Kunabantu akungamele basithinte ngenxa ukuthi siya kuBaba. Waphinde yabuya ke inkosi uJesu. Isibuya kuBaba lapha ekuqaleni ibibuya kuphi? Emathunjini omhlaba.
kwakungamele ithinto kodwa mayisibuya kubaba ntambama ngalolu suku noThomas wayengabaza wathi Thomas ozongithinta nasesandla sami bamthinta ngoba angazi noma ubesebuya namandla asezulwini yini lapho ukuthi noma bangathi bamthinta ukuthinta kwabo ngeke kusawakhipha amandla ngama sebemthinta manje uThomas asisezokuphela amandla enkosini uJesu ngoba usebuya kubaba uNkulunkulu. Uma sibheka abaseKorinte bokuqala isahluko 5 verse 7, 8 no 13. Kuthiwa no, ngivule indawo wrong. Sengiyabona nje ukuthi hayi mangithi ngiyafunda lana ikhona. Akhambisana nalokho ngikulindele. Basekorinte bokuqala isahluko 5 verse 7, 8 no 13. Kuthiwa khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Khiphani imvubelo endala, phumani phakathi kwabo. Uyabona komama abazi kangcono ngokubhaka. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi nami ngake ngabhaka ngiyazi ukuthi inhlama iyodwa ayikwazi ukukhukhumala ngaphandle kokuthi kufakwe imvubelo noma yeast. And yeast cishe isona sithako samakhekhe noma sesinkwa esincane kunazo zonke. Kodwa futhi isona sithako esenza ukuthi leli khekhe umuntu alenzayo noma isinkwa sikhukhuma lesibe sikhulu noma ujeqeke noma yini ingenxa yani imvubelo. Kusho ukuthi imvubelo idala ukukhukhumala. And uSathane yena uqobo lwakhe wangenwa ile mvubelo wakhukhumala wazibona esemkhulu esekufanele alingane noNkulunkulu. Manje la kuthiwa masikhiphe imvubelo endala. Imvubelo uSathane inyoka endala phakathi kwethu. And uSathane uzofaka abantu bakhe ebandleni likaNkulunkulu. Kodwa thina bekumele sime siqinile emkhulekweni. Silangabe lomlilo kuze nalo bethu ufake uSathane aphume phakathi kwethu. Phuma imvubelo endala ngoba mayingaphumi le mvubelo endala izosenza sikhukhumale siyibone singcono kunabanye abantu kanti sesiyawa njalo ngoba basho kanjalo ngesilungu bathi pride comes before fall. Qala kufika ukukhukhumala kumuntu nepiko into elandela lapho guaranteed ukuwa njengoba kwenzeka kuSathane. Pride comes before fall. Verse number 8. Njalo masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala. Kungabi ngemvubelo yokushinga nobubi kodwa kube ngisinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. Siyakhumbula mangaba njalo begubha iphasika bekumele kwenziwe kudliwe isinkwa esinjani esingenamvubelo. Manje uSathane wenze njani ebandleni kaNkulunkulu ufuna ukufaka imvubelo. And lokho ke sikutshelwa ethi masikhiphe le mvubelo ngoba izosiqeda amandla. Sihambe sizithola sesithakathaka sesixega endleleni kaNkulunkulu kanti sivumele imvubelo endala. Asizu verse number 13. Kepha uNkulunkulu uyakwahlulela abangaphandle. Xoshani omubi phakathi kwenu. Kuqale kwathiwa masiphume phakathi kwabo. Ngoba masiphakathi kwabo sizothintana nabo. Phela manje. Manje sekuthiwa ke
sithi sesiphumile phakathi kwabo nangoma ubusazongena phakathi kwethu. Manje kuliwa nje nokuthi masingathintani ingcolileyo. Mase siphumile basilandela asimkhipheke manje. Siqale thina saphuma thina ukuze singathintani nento ezosenza sibe buthakathaka. Nazi lento siyasilandela. Senze njani thina? Sesinamandla manje sekuyindawo yethu le. Eqaleni ngoba bekungesiyona indawo yethu bese ngeke sikwazi ukumxosha omubi phakathi kwethu. Yikho nje uma usebandleni olibona ukuthi lirongo ukudliwa izolo nabefundisi bakhona uyaphuma phakathi kwabo ngoba usendaweni yabo ayikho into engayenza angeke ubalwise endaweni yabo enangazi noma uNkulunkulu uyokusiza yini mocabanga ukuthi uzoba wina endaweni yabo kodwa mase kungeyakho sekhale sakho isicathula manje hayike usunegunya ke lapho ukuthi omubi akaphuma empilweni yami angimfuni ngoba inkinga engibhekene nayo ukuthi mangeke ngamiyeka mangeke ngamamkela ngizoba senkingeni 1 ngizoba buthakathaka mangeke ngaqala ngababuthakathaka uyangena mayesengena makuyidimoni lelingenayo liyobiza amaningi hayi nokuthi amaningi kodwa anamandla kunalo bese ithi inkosi uJesu isiphetho salowo muntu siyakuba sibi kakhulu kunaqala ngoba sekungena amadimoni amaningi ayinkinga. Le ndoda yona yasizwa ukuthi kufike inkosi uJesu uqobo lwayo mhlambe yayingakazi wezwe lamavesi inkosi uJesu yamhawukela. Angazi-ke mawudedela nje noma idimoni elincane ukuthi wena usazolithola yini ithuba lokuphumuka. Le ndoda yalithola ithuba lokuphumuka, lo wesifazane walithola ithuba lokuphumuka. Mina nawe masithi siyamdedela uSathane siyamvumela nje simnikeze nje ithuba elincane elithi iBhayibheli ningamniki indawo uSathane. Elithi iBhayibheli nikhulekane ningaphezi. Ngoba ngesikhathi sikhuleka sisuka siyithoba phambi kaNkulunkulu. Abe angasayitholike lapho indawo uSathane. Maye ngatholanga indawo uSathane siphephile. Kodwa maye kwathola indawo. Hey usenkingeni. Hey ngisenkingeni maye ngathola indawo uSathane kimi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Alosi sinomqhela sikhuleke.